Igama Pastor ngithanda nofike sibhekela udaba lesilwane sokuhlangana nodokotela manje phezulu udokotela kunjani? Siphelele sibingelele kuba bukele ekhaya. Engifuna la sikubheke la kunabantu abashushwa isilwane. Kaningi bayabuza ubani lesilwane omunye athi sengasilahla isilwane kodwa lokuyaqhubeka yamhlupha lento le. So sifuna ukubheka ukuthi wena uyakwazi yini ukulekelela abantu abasuke beshushwa isilwane noma into eyisipoko noma umuntu owumoya nje usuke lo muntu umhaqile. Yebo, ngokwesiphiwo sethu sinikiwe amandla nokufundiswa ke amakhehla angembethe nezalukwazi ukuthi lento ilahlwa kanjani, kakhulukazi sinabantu thina abantu esibasiza abantu esebehlulekile othi noma kuhlolwa kuthiwa kukhulunywa ngesilwane vele athi nje ungcona ivali ingakhulunywa ngoba sengilahle kaningi kodwa ngisizakala. Kunendlela ke ikhona ekhehla zokuthi abantu basuke belahle ngendlela eyodwa lokho kuthiwa thenga inkukhu emnyama nebane nalithi nani uyiswe emanzini mawuye emanzini noma ulahle esigangeni. Kanti lento fanele kucheckwe kuqala ukuthi isipoki noma isilwane because lento icishe ifuna ukuzenza ngokufana. Uma kuyisipoki awukwazi ukusebenzisa into enegazi ngoba isipoki bayasivusa basihlabele. The more wena ugeza kunaleli gazi naleli nyongo kule mithi osebenza ngayo unika lento kuwena ukuthi ayitholi power kakhulu, yona yazi ukuthi uyayivusa kunakuqala. And futhi makutshetshe isipoki awucatshwa ngisho ukugcatshwa egazini akufanele kuphume igazi kuwe emzimbeni ngoba ila lento uthola khona amandla. Isipoki siyashada nawe masiza kwena suke sizoshada nawe ayila isendoda noma esinjani ngoba isipoki siyakwazi ukuthi uthi uyindoda uphupha indoda ilale nawe uphupha isifazana lala nawe isipoki leso. Isilwane sizoza ngaleli side elilodwa. Isilwane siyaqindezela futhi naso siyazenza umuntu esifazana owesilisa asikwazi ukuyishintsha sona. So lento ke mayizolahlwa kufuneka indlela yokuthi akutholakala ukuthi isipoki noma isilwane then nemithi esetshenziswa lapho iyahlukana neyiwasho zakhona futhi kuyenzeka uthola ukuthi asizolahlwa ngomuthi sidinga iwasho ezithize kuphela ezinamandla. Ungaye emanzini ngoba kushiwo usithina sike senzele nasekhaya ngoba sinawo amandla okuthwebula lento kuphela suke sesazi ngoba lento imvamisa mayizosuswa fanele idragwe. Masipho ukuthi kuleyo mithi mhlambe wayini elithize angisho ukuthi abantu uzovele wenze noma kanjani no, but thina siyazi ukuthi umuthi onjani odinga leli wayini ukuze mase isusa lento iphuma idakiwe mayise ithi yabuya isakwazi ukubona phela umuntu ekwazi ukumbona sibona lo umuntu oyifakile njengesitha. Omunye ke kuyenze ukuthi ushawa kanti ushawa emndenini vele la khehla kunabantu abagange kakhulu abazali bayifaka lento enganeni basuke befanele bayifakele ukuyimonitor nokuyiphatha uthola ukuthi ingane fanele isebenzele ekhaya kodwa le ngane fanele ikhulu yokwakumuzi noma nayo isebenzele kodwa uthola ukuthi isebenzela kubo indoda impela indala kodwa icontrolwa kubo kusetshenziswa izinto ezinjengezilwane zokuthi zicontrol ukuze wena ungayiphambili nempilo. So leyo nto yonke injalo thina siyayikhipha umuntu aqala impilo yakhe aswabuluke emqondweni ibuye ingqondo ukuthi awu ngomthetho fanele ngabe ngila fanele ngenze kanje. Phela sibacebisa ukuthi bangalwi nabantu ngoba impande yethu yenza sure ukuthi uma seyiphumile lento uzobona ekulaleni kwakho ukuthi wawushawa ubani sisebenzisa kanjani yona ndlela esicupha ngayo ukuthi wawushawa ubani bese sisho ukuthi no ungenze lutho ngoba sesicuphila sophinde enze lokho bese sibuyisela inhlanhla because lento yemoya emimbi noma nesilwane yimbi ngoba iyawuqeda umsebenzi othandweni futhi yona kakhulu ngigcine ningasazwana nomuntu ade nithandana naye because nalento ilala nawe thola usomanzi noma kunje so lezi zinto ziyabalimaza abantu abanye zibalimaza ngisho emqondweni bagcine benezifo zokuwa kanti basetshenzwe lezi zilwane isuke iphila. So sinawo kamandla namakhubalo ukuthi sishaye lento sisuse umuntu abuyele esimeni sakhe.
So uma umuntu esefikile kuwe mhlawumbe ezolahla into eyisilwane noma isipoko ungamthatha isikhathi ngana ukuthi aqale ukubona umehluko ukuze ezokwathi ukuthi hayi no njengoba ngifike udokotela umalala phezulu hayi ngifike umuntu ohlukile ngoba ngaye umuntu othile ngawulahla into leyo kodwa ngaqhubeka ngalowo mboni nje impilo yami ikanje. So uma efike kuwe umehluka ngashesha angawubona mhlawumbe angawubona emva kwesikhathi esinganani. Uma le mpande esisebenzisayo makuthiwa 3 days uyisebenzisa noma 2 days fanele ukuthi ngalowo 2 days ngelanga lokuqala ungakaqedi lezi insuku ezintathu lelanga lokuqala lento engabisabuyi uphinde futhi uzuqede lo 3 days lento ayihamba nomphela bese ukwazi ukuthi ubuyele esimeni lena akayidingi nokuthi ungaze ufike ekhaya uyakwazi even sikuhlolele fonini kodwa mawuvele wazi uyakwazi ukuthi order even online ithini ufone uthi ngicela ninginike into yokuqosha isipoko noma uqosha isilwane siyakwazi ukuposela la ukhona sisebenzisa uphepho kakhulu noma ngabe kuphi because le ayidingi ukuthi ungaze uhlela ukuthi uye eThekwini no lento siyakwazi ukuthi siyenze sikutshela ukuthi nasekhaya usebenzisa kanjani makuthi yilwane ezisebenza nonke ekhaya mayiqondene nawe nje sikutshela ukuthi thatha lokhu nalokhu bese ufike ukwenze njengoba sisho lento iyaphela hayi ukuthi uzofika ekhaya njalo okay. Kunabantu abathi hayi lento funa mawuyilahla uma ufuthi wena la goli uhlushwa isipoko uhambe noma isilwane uhambe uyohlahla ekhezekeni ukuze singeke sikucinge sikuthole mawusekhezekeni funa uhambe uyegoli uyohlahlela egoli ukuze kube kude i-distance inawo nomthelela ekulapheni. No ayinawo inkinga ekhona ila ekulapheni kwethu nokufundiseka noma nesiphiwo lento ngomthetho iyalahleka nje ukhona la ukhona kube ukuthi lento niyadukelana idrug nje ukuthi lento ingaphindi kwazi ukuba ibuyele kuwena emzimbeni phela abantu abalaphaya abanjenganathi meyibahlula lento bathatha amabutho nezizwe bakhiphe ngawo noma bakhiphe ngezabi izilwane bekhipha le the time beyikhipha lento yesizothuka kube ngathi yabaleka ngathi ungqonyonyana mhlawumbe inyanga noma amasonto amabili bese yabuya ngamandla ingoba lezi zinto seyithengene yilezi zakho nezenyanga leyadi kwelapha seyihlangene seyibuya kumawala ngoba phela isilwane so behluleka abanye benze njalo ingakho even omunye uthola ukuthi unesilwane semhlupha kakhulu bavele bamfake lento kube ngathi manje uyahayiza ungenwe idlozi sezosebenza ngalento kanti usebenza ngesilwane asebenzi ngedlozi lento izomenza ukuthi aphuphe ngoba noma ngabhula kangakanani mase sithakalapha ngekaza lapha ngoba kuyaphambana izinto ekhona ke ekhaya uyike nje umuntu athwase engafanele nje into eyisilwane engabe yalahla phela wahluleka umuntu waseyiphakamiswa yenza sadlozi umuntu ngobona kuphela engalaphi hawu phela vele lokubona kwakho vele ubona ngesilwane akaboni ngedlozi into enjalo okay. Kodwa nje sesiphethe ngelithi uthi wena kuwe onesilwane nonesipoko angakwazi ukutheze esizakale enoma ekuphi engafika even kuwe inimposele nje izinto niyamhlolela bese nimposele into zokwelapha siyamhlolela simposele okanye uyakwazi ukuthi imazi ukuthi ohloshwe lento ngoba njengoba sikhuluma abanye even emini kuyalala nawe lento yavala yeza zonke izinto wena ufuna ungene enambeni yethu usho siposele sekunike izophela lento noma kanjani uma kungenzeka siyiphethe lethi uma kungenzeka lesipoko wayilandela yena kwathiwa into ezosebenza yathi yamlala lento yamshintshela manje yena wayilandele nje ukuthi izosiza imsize mhlawumbe nje lathile kanti lento le izophinda imlala iyalahleka naleyo futhi iyalahleka kodwa leyo ingene esithwaleni nice iyalahleka phela ingozi engakhona ukuthi uye enyangeni ugula ngokunye bese yaqinisa kanti uqinisa ngesilwane bese siphenduka sibe isilwane nakhona futhi siyayilahla leyo khona uthi mina lento ukhona ngabona ukuthi lento lokumlala nje ebukhoma engijabo manje manje ukuthi hayi ngase busy manje yabona yampenetrate so naloko kuyalahleka nje lula nje isipoki leso singathi sihleli sonke sigcwele nje nibuka iTV ekhaya le ndawo lo simlele njalo sekuphelile yenza njalo leyo nto kodwa yonke siyayilahla ihamba nomphela futhi nganza kwethu udokotela umalala phezulu uthi noma bunesipoko noma bunesilwane lento leyo wena wakho uma ungukuthi usuneshock ukuthi isilwane noma isipoko uyakwazi umfonela
imithi ifakwe ku-pegs iphepho ifike kuwe uze lapho kube right. Ngenzeka awazi uyakwazi ukufona kuhlolwe kuthiwa hayi isipoko hayi isilwane uhlole unikwe izinto kusho nje manje isixazululo sesifikile ungasahesitate ungasangabazi fonela udokotela lapha ubala phezulu ulapha ke eDubane yasizakala. Siyathokoza mkhulu. Siyabonga. Bye.